By the way, this is the mastermind behind Amadeco, planning, what. So I want a skill sakho ukuthi mangase usebenzise kahle, ungaba umuntu right. Yeah, what's going on right? Like you're so good at planning, bro. Ingubo kamakoti, isuti kamfundisi, deco, ezinye izinto ngiyinqaba. I'm sorry for. Kodwa ubonile ukuthi ngiyinqabe kani ikhekhe. Are you happy now? Based on what you saw. Ngiyinqaba phela, musukuba nenhliziyo ukuthi I'm speechless. I don't know what to say. Kodwa uyabona Because what you did, wow. ngangafuni ukuthi Really yabo. appreciate it. Yeah. Ngangafuni ukuthi I'm coming with something better, but ngangifuna ukuthi ngithi sizobona. But you gave me hard time, bro. La kunankinga sizoxoxa online and siyakubongela bese ukuthi uplane kahle nani. So khona ebesimdelegateile ukuthi abe in charge yabona izinto ezidlala. Bamfundi nana wena ubudelegated ngakwamakoti. So kuyindaba enkulu yakwamakoti. Mina bengihleli nje le emuva ngimonisa. Abakhayo ngithinte lo abagqugquzele abadinga amakoti ngithinte wena base ngiyahlala nje nibukela No, it's not easy, but finally. Kuphelele hayi sibonga kakhulu so manje ufuna ukufola malini ngale so wenzile hayi so sasha